move a movie ngibekele phone so because now ngizama ukuthatha ngoba phela ngeke ngikwazi ukuyibamba ngiyaphila wesifuthi sithathayo never mind my ziyakhala I think ayingisebenzi so kusho mina kumele ngilo ngibambe ifoni ngoba manje lento engizama ukuyenza ayingisebenzeli guys. Hi baby girl, hi, let me hide my hair. Ningizubona inwele zami ezimbi guys nge 24 sithu njani ngiyaphila bekhetha okuhle wena njani nge 24 ne zaka i24 zaka December ne ngizobe ngisemnambithi eLadysmith kwingezo experience so abafisa ukungibona ningafika khona guys ne ningafika khona nizokwazi ukuthi sibona nini asiyini kwingezo experience manje sehlanini intwana siye khona ngizoyihla nge24 ngazi 24 ze event and come back cause come back nge25 ekseni khona ngala ijuice so angizokuhlala guys eMnambithi. I'll just go for the event and come back. So abasemnambithi or abaseduze nomnambithi pull through guys nizeni nizosibona kungezo experience so besibaningi nje bazobe bekhona abantu. My what's wrong with you? Yo, it's so bad. Angifuni ukuthi nginikhombise inwele zami. Angifuni ukuthi ngize nginikhombise inwele zami. Aningiqinisa phela bandla. Aningiqini. Akusilo nje icala ukuthi ningiqini. Aningiqinini. Inwele zami. Guys, kumele ningibone noma ngimuhle. Ngibone ngimuhle kuphela. So inwele zami ezibheda kumele nizazi, ningazi. Nginje. Ningazi noma ngimuhle futhi. Yabo? Okay. Iyasebenza ifrija mama. Ngigcina isebenza. Nini cold drink? Nini leyo cold drink? Ngikhalelisa ngiyakuphuza. Yebo. Ayivalena. Pheli acid ke leyo cold drink. Jesus. Yini le enye lapho eceleni? Yinde ijuice. Kinti apple juice. Angiphathanga ukuthi ukuphuza ngikhalelisa ngiyakuphuza. Something to wake. Phozo lukanini. Ingani namhlanje? Igavele namhlanje. Yebo. Heya, ngizorelaxa kanti isikhathi sambile. Maybe kumele ngiqine kule weekend nje. I19 anti ngibonga la mafomu bengibhale 15. Yo. Ngizoqina guys yo. Ngizoqina bengisaphumulile mina. But yeah guys ngeke why change lento ekhaya. Ingakambe yangihlekisa indaba yeni nenwele zami. Nge 24 nge 24 ngingalenzi iphutha nge 24 please send me because of if ever nifuna ukungipha imali yokuqina ningangipha yona ngo-send hayi ukuthi kumele ngize ngisendile lawa nisile nina siqhumama zawubona
ngoba manje ningihleka inwele zami ntombazane nenwele ezinje ngoDisemba like really girl ntombazane nenwele ezinje ngiyaphila wena njani mara azikho bad ayikho bad ngaleyo ndlela how nani seningasho nje phela. So guys ngiyipostile ipost name ngiyipostile ipost yange but azikho bad yeah. Wena sidukudu kuhamba utshela uBeyoza ukuthi my hair ngimuhle nami ngisayosebenza sizokhuluma later mntakamama. Okay usebenze kahle ka. Ngiyipostile lapha iposte event, so guys please go. Nihambeni no-check event mboneni ukuthi abobani sobe sinabo. Ngizomtshela khululeka okay iza ndizokwenza ndiyawazi ukwenza inhloko ndizokwenza free. Ukuphi izipho ukuphi ngifuna ama-necklace ngifuna ukwenza ama-necklace ukuphi where are you but guys bengekho into eserious nje bengifuna ukuyisho ngaphandle kokuthi yo angazi nanokwazi ukuthi ikuphi lapho angazi nokwazi but ke akukho kutheni guys bengifisa ukuthi ngikhulume nani. Ngicela sithepheni iscreen at least ngifike ku 2K before I leave. Bengifuna nje ukuthi nginokukhumbuza ukuthi ngisanithanda angisabi live kakhulu bengikho right bengigula so sengiba right manje ngiyaphila mduduzo wenu njani. Thank you for following me yeah. And then meseke nginitshele about the event ukuthi nge-24 December ngizobe ngiseSettlers Park eMnambithi ngizofika khona ngizoperforma futhi yeah. Angizukufika as influencer kuphela but I will also perform, so if ufuna ukungibona or you wish to take pictures together, do a clip, a video yeah, and then sizoyenza ngizobe ngikhona for nina. So please do like the post le ngiyipostile about the event. Ndiyeza ndizokubukela, I'm coming. Thank you also guys, yeah, check my post nizoyibona ukuthi kwi-event kuzobe kukhona ubani wenzani yeah. Bazobe baningi nje abantu abazobe bekhona okhuthuza baningi guys nizobona lapha ya kwi-post yeah. So seningihlekile-ke ngekhanda lami ngcono nginshiye. Ngicela ungiqozele emkhaya ngengoma kaGatsheni ethi umqozo. Angiyazi nokuyazi emkhaya ngizoyi-check-a ne angiyazi ube ufresh kenhloko khulilekani. I will do my coming. Oh, it's already all right. Okay, sharp. Sawubona Lusani. Uphethwe yini? Flu. Bengiphethwe flu. Ngizoyilona wemkhaya uzeke emkhaya. Laba bathi mkhaya kimi kusho ukuthi waseMnambithi. So nge-24 nje eSettlers Park ningalenzi iphutha. Ngalenzi iphutha. Nize nizobukela uGirl. Yo. I will do my nails. Shema guys, ngizoyenza nezipho nekhanda ngithembeni. Mama umuhlo wakuphi ngwaseMnambithi kodwa ngokuhlala ngihlala eJozi. Ngiyabonga wesidukuduku. Sizofota nawe. Yes.
we'll take pictures. Anginankinga guys, sizoshutha ney'thombe sibe happy ne, ngiyanithembisa. So into engifuna ningenzele yona, unayo indoda mama? Yebo unayo, nginayo indoda. Yeah guys, you can ask me questions, I don't mind. Oh muhle darling, thank you Kabelo. So kungenwa ngamalini kwi-event yakho? Okay, it's not my event, ngibhukiwe nami kwi-event, ngipostile. If ungena kuma video wami, the first video engiyiphinile inayo yonke information about the event, so you can just go there and check. Also like, yeah, nizoyithola lapha information. Iqande lihle yo, first time seeing umuntu ozibiza ngegama elikanje. Iqande lihle, saneliswe. Hi babe, hi. Ngibangalela igama lakho, like honestly, so that's why ngivele ngathi hayi ngcono ngikubize ngobani, ngosanelisiwe, sanelisiwe. Let me follow you, I think uyilotho lengimthandayo wena, ngiyakusola. I will check mengibheka la. JP bahleka ikhanda lami bathi ngizoza kanjani kwi-event, and bese sengivalelisa, sebeze bayaphuma abantu bami ku-live because bese sengivalelisa. Bahleka ikhanda lami bathi ngizoza kwi-event ngiyinjena. Guys, manini ngizazoqhina ngibe muhle ngithembeni. Sizoza laphayana lekani wawungibiza ngo-Women for Change. Ngiyakuthanda ngisasho mama. I love you too babes. So yeah, ngiyanithembisa ngizoshutha. Laba babuza ukuthi ngizovuma yini ukushutha nabo, I promise ngizoshutha nani guys. Tell them they will be surprised. Into engizoyibaba kuyingezo. Into engizoyibaba kuyingezo. Ngiyantshela. So nina hamani share le post le yami ukuthi abantu bethenga amathikithi. Nifike guys, nizongibona ukuthi ngizoye ngibaba kanjani, ngizoye ngishisa bhe. Okay, sizowenza kuleka. Uyayazi lokho ukuthi uyazi lento yokuba uyi role model yami. Bengingazi but sengiyazi manje, ngiyakuthanda yeso. Sanibona. Hey beautiful. Hi Nkosinathi. You are beautiful, ngiyabonga. Yabonga abanye bangincuma nginje. How? Bayabona ukuthi kahle ubuhle bukhona, nedi nje phela sekushuda ukuthi aqine ugirl ababe. But phela kumele ukuthi ngiqhine, yabo, ngithi ngibona i-event ngiyi-24 and then mina ngizoqhina ngiyi-23 or ngizoqhina. Yeah, so cute. Thank you. Awudinwanga kuphendula abantu kangaka. No, angidinwa mina ukuphendula abantu guys. Even on my comments, hlezi ngibaphendula abantu bami. So ngizoqhina ngiyi-22 or 23. Ngifuna ukufika umqhino fresh lapha kwingezo. Ngifuna ukufika nje umqhino. Niyezwa nani igama lazisho ingezo. So kumele ukuthi kwamina ngibabe, kumele yo uthi ngifihle ngibabe. Sawubona Sithandwa, hello Nonhle, hi. Oh, kumele ngibabe ngenze sure ukuthi yabo. So guys, nenzeni into right ni. Ayikho into ebengiyenzele live kakhulu today. Bengizonitshela nge-event today ukuthi please thenga namathikithi and then ngi-24 sizohlangana lapha. I promise ukuthi ngizoshutha nani njengoba ngenze mina. Ngiyakuthanda yezo. Ngiyakuthanda nami Nonhle. Yeah. Nithenge namathikithi nifikeni guys, ngizoza kamampela, I swear. Niyabona ngisho ngayenza ivideo qala la ngibuza ukuthi ngizoza. So manje niyangibona mase kuyipost ukuthi ngempela ngizofika. Ene nami ngiyafakaza ukuthi ngempela ngizofika. So yiloko kuphela bengifuna ukusho. Kade ngilongivalelisa sengivalelisa kwangempela ke manje. Kwangempela yithini ngiqhubeke ngisebenza umsebenzi.
Sengibaba ngimele but ngifuna ukudlulisa nje fast. I will also post a video on Facebook to confirm. With Instagram ngipostile post kwi-story ne. So ningayicheck nakhona. Ikhona. So papa yini guys ngiyanithanda kakhulu. Nibe nosuku oluhle. Maybe ngizoba live before I knock. Ngiyashayisa ngo4. Angeke ngisaba live. Ngizoba live kusasa Saturday. Eshe ngizobona maybe ngizoba live ntambama. Maybe ngizoba live. Yeah, ngizoba live ntambama. Ngizoba live ntambama. And then nina nenze nama video. Nifake leya post. Ningitheke. Yes. Ningitheke bantu bami. Yeah. So ngiyanithanda ke nibe right. Sengibalise okwangempela ke manje ngihamba ngempela ke manje. Ngiyahamba ngempela.